Mbani zodwa. Angome. Prophet Simon of God. Go deeper, prophet. Mbani zodwa. Man of God. That's your name. Yes. Mbani Mbongeni. Mbongeni was my brother from another mother. Mbongeni. Yes. He passed on. Yes. Mtupa. Yes. That's my surname. Your surname. Simon of God. Prophet Simon of God. Ngithandazele wena. Kunesapho hamba naso. Labakumemisa sona. Yeah, woman of God. Angome. Kuliqiniso. Kuqinisa kuthini? Lokusinesipoko. Uhlala lomtimba ukhatsele. Kakhulu man of God. Kanjalo. And wena unemoya wekwesabalide ukuthubalide. Kakhulu. Angome. Ngiyakuyendeka. Lokwesabalide. Number 1. Ukuthi angikhulekele wena namhlanje. Sithi kubebekuya ngabo ngasibakuhlanye ngasibaphambathisa ingqondo. Basi uNkulunkulu ala nawe. Kanjalo. Wena ukhohlela futhi. Ngasuka nje ngithi ngicabanga ukuthi khona into le ngifuna kuyilanza egameni nangise kitchen. But ngifika sengikhohliwe. Bayizi uNkulunkulu ntsanza kwani? Nina kwabili. Nivana. Kakhulu. Kakhulu. Ngiyantsanza uNkulunkulu. Amen. Kakhulu. Abanifundi la nebasambane emakeni. Angabe? Exactly. Yeah. Sesize sibuya nasetinkantolo. Sibuya nasetinkantolo. So indzaba ekhaya. Sona indzaba ekhaya. Anifuneki la khaya. Ngoba uNkulunkulu uthi usukumele nina. Sebaze banifayele isichitho nina ukuthi niqhansule bonke abantu. Yebo. Lana kutsheleke manje uthi uNkulunkulu utshela ukuthi le ndzaba yakho nebantu abakho soyisodile. Uthi uNkulunkulu le ndzaba yakho nebantu abakho soyisothile. Ndake nibuye nivane nebantu abakho, ndake nibuye bakuthanze abantu abakho, ndake nibuye benebuthule ekhaya emafutheni. Ekhaya. Ngakho semafutheni. Hey bazalwana. Ngibani mana khona wamthola ngephandle kwemsado. Jabulane. Yebo phe. Uthi uNkulunkulu ulombalo utamenta akunake. Ngiyabona ukuthi ngiyalo ungathi akabonakala ukuthi akafaka akenti lutho akafuni kufa ngawe. Kakhulu. Kude laphipha kwakho. Kude. Number one. Uthi uNkulunkulu amuthe amagama lathi. Can I prophesy? Can I prophesy? Can I prophesy? What about some business like Mandaba? Bakhona. Bosuma business. Ukhona. Ngathi nema text la, something like text. Unawo. Makhumbi ma text. Prophet Simon of God. Unama text. Ma text. Magadi. I6. La text. Alomntana akhe. Ngibani gcina. Lo mntana akhe. Uyabona lokwahle amadimoni ukuthethe bulanzile. Abanye benu la. Abanye benu la. Anihlebi. Angibuthi ngalo ukuthi ngenda ngani ngiyathandaza mina. Hallelujah. Bathakunika imali ngengani abantu abakho. Amen. Ngiyagada ngemjovo wasezulwini. Hallelujah. Ngiyona ngufunanga. Ndakhuluma naye lo nyalo engidamkhulula utahamba sedakeke Mpumi. They call you Yes, they do. Yes. Nakunebantu labahlangene
ngani as we speak. Eminyaka yokutheshari wena. I am. Lo ukutheshari kunebana bashako. Ukuthi yena bani? Bona bani? Ngiyaphinza. Umkhuleko awuhambi kwe in vain embe kaNkulunkulu. Lenhloko ayike kuhlupha esikolweni. Iyangihlupa Prophet. This is an attack. Ngibani wento umuthi? Njengabo nursing those things. Oh, I'm doing nursing. Yeah. Prophet Simon of God. You are a shop by Sanem. Gahlophe kusakayini. Sakhaya. Mana I'm trying to uhlala khona gahlophe. Ngihlala kaLkhele. Ngabe nikhele sengihlupha manje mina. Ngoba ngisaphuma ngawe ngiyasiboza boza gahlophe but angubona uhlala khona. Amen. Makwamba nathi wakwenza nathi. Wayenza nikaLkhele. Manje le ngasikhulumile. Right futhi omkhulu can I prophesy? Prophesy. Unabangani abadila ngensango. Bakho. Ayibona. Bakho. Niphemela ngensango. Awusake sokupheme wena. Ngibani Mfundo? Mfundo. Prophet Simon of God. When I'm not can I prophesy? Your name you are Mfundo. You are a shope. Uzawuphema wena. Angizange. Awuzange singisho empilweni yakho. Ngisho kanye. Man. Yini isigazo? Igama lami labangithi esikolweni. Prophet Simon of God. Lento isuke lapha. Bazana yini isigazo ngeSiswati? Usuka eMankayane. Ngisuka Mankayane. Aya. Ufike njani la? Kwendeke usibone ubone eplane bandla. Ngibona ka Facebook. Bewazi sesiyatrenda sesistory. Kwabulawa konke lokuthina igama lakho. Kufuna kungalungi lutho. Khona lunathako. Ukhona. Uthi uNkulunkulu asimkhulekele manje. Ngoba ngimbona ugcina bhebisa ngagcina hlanya. Uyangizwa? Uthi uNkulunkulu asimkhulekele manje. Ngimbona ugcine ubhema imsango ugcine uyahlanya. Uyabonisile. Baloya wena manje abazange sebakuthanze ekhaya wenze khona. Amen. Awuke uyivele movement asinyeni sakho. Iyavakala. Amen. Iyavakala. Khuluma kakhulu make nkosini baba. Baningi labantu uyangidileya nawe. Iyavakala. Lelo ikhengathi yahamba ubuya futhi uphrekulelwe. Amen. Ngathi yakhahlela into nje. Moya wadikolo zinto ngeke kuhluphe kusakho. Amen. Thule bandleni.